Asikubiyelele somoya kwi-channel kama kuPastor Mniki channel yeFlick. Ukuba nisicela kwenu ukuthi subscribe like. Empeleni senza le number kusabona nikusendla 50 mama kuphela. Nakho niba umuntu ongumlandeli wale channel. Uma ungayena umlandeli wale channel number lena ngiyacela ngiyayithoba ungayisebenzisi. Ungasebenza WhatsApp, ungawasiza ama-SMSs, ungangifoneli ebusuku, ungangifoneli before 9. Sibheka la udouble ka user ke ushuta kanagama khola ku YouTube comment section into ayisho la uthi good day pass hour. I was working in the garden of flower, then I picked the one in the box. When I put them down they bent. Please explain this dream. Wabe sefaka ke lana isibabaze ezo3 okuyinto ke engayithandisisike. Ngiyangifisa ukuthi umuntu mengibuza ungafaki ibabazo ezu more than one. Even if ufaka ama question mark ukwazi ufaka ama question mark amabili noma A1 right, but le once ufaka ama question mark ayi2 or 3 futhi uya demanding. If futhi ufaka ibabazo ezu 2 uyaphezulu, it's wrong. Kukhomba i demand uthi ya demanda. Yabona, you're not politely asking. Yabona. So yini amaflower izimbali ngesingisi, ngesizulu izimbali, ngesingisi flowers in English, izimbali in isiZulu. Ngokujwayelekile ke number 1 sizothi ngokujwayelekile uma uphupha imbali siye sikuthathe njengophawu bema azishiswa umlilo imbali, ngoba lokho kungabe nje khombi kungabe ukuthi ngabe uzothatha isinqumo noma isinyathelo sokuqeda ubudlelwane. Yabo, shuthi kungenzeka uzothatha isinqumo noma omunye umuntu onayo nebudlelwaneni angathatha isinqumo noma isinyathelo sokuthi eqede ubudlelwane eninabo nina. Yabona, noma ubungani, ngaba uphela kwe-friendship noma uphela kwa-relationship. uJeremiah 11:16 uJehova wabiza igama lakho ngokuthi ungumnqumo ohlaza obukekayo onesithelo ezinhle, ngomsindo wesidumo esikhulu uyakuphemba umlilo kuwo kwaphuka amagatsha awo. So number 2, futhi uma uphupha imbali kuba uphawu wesithathu njengolubuma zishiswa ngumlilo, ngoba lento ingakhomba inkulumo noma ingxabano esuke zizoholela ekutheni ke wena uhlukane nomuntu wakho. Yabona. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha imbali kuyaba uphawu lobumazishiswa umlilo. Lungabuye lukhombe la ukwaliwa, ukulahlwa noma isehlukaniso enisizoba khona ngemuva kweinkinga nezinkathazo, noma ngemuva kweinkinga nezinkathazo noma ingxabano. Ngokuka Mateyu 7:19 ilona lowo muthi ongatheli itheli izinhle uyakunqunywa uphonswe emlilweni. Kanti 3, number 4 empeleni futhi uma uphupha imbali kuwuphawu uma zishiswa umlilo, ngoba lokhu kungakhomba izinkulumo nezingxabano nje kwezothando. Futhi uma kuzoba nezinkulumo noma izingxabano kwezothando ngawubona futhi imbali zishiswa umlilo. Yabo, azivela ukuthi number 5 kwesinye isikhathi kuyenzeka kuma uphupha imbali ube uphawu uma zishiswa umlilo, ngoba lento ikhomba ukuthi kungenzeka ikhona into ewulaka oluvela mhlawumbe ezidalweni ngokwesintu osuke lukhomba ukuthi kunola kuzovela edalweni olungabangela ukuthi mhlawumbe kuphela uthando, kuphela ubudlelwane. Yabona, phakathi kwakho nomunye umuntu, lento ibe idalwa ulaka oluvela edalweni noma oluvela kuNkulunkulu. It depends ukuthi wena ukholelwa kuphi, ubheka kuphi, because umlilo ngaba ulaka lidalo, ngaba ulaka likaNkulunkulu. Futhi lokho kuphela kwalobo budlelwane noma lezi inkinga ezingxabano ezoba khona kwezothando zizobe zivela kuNkulunkulu noma zizobe zivela edalweni zakho ngenxa yolaka. Kodwa kubi. Yabo. Number 6, uma uphupha imbali uphawu lubi uma zishiswa umlilo, ngoba lokho kusho ukulahlekelwa into eyigugu noma umuntu oyigugu ngenxa yolaka noma lwengxabano. Siyabonga, be blessed. Beba oyo Jesu
siweni phansi namadolo, sikuleka uyo Baba, siweni phansi namadolo, sikuleka uyo Jesu, siweni phansi namadolo.